Lana ke sizobheka i-vertex ne-axis of symmetry ka y equals negative 2x squared plus 8x plus 8. Senza lokho ukuze siqonde ukuthi i-vertex futhi ne-axis of symmetry yini. Kwe-graph yethu uma i-parabola yethu ivuleke ngaphezulu, lokho kusitshela ukuthi i-coefficient yaku-x squared term i-positive. Uma ivuleke ngaphansi i-parabola yethu, lokho kusitshela ukuthi kune-negative coefficient kwi-term yethu i-x squared. Uyabona? So uma kuyi-positive coefficient ku-x squared, i-parabola yethu izobe ivuleke ngaphezulu, kusho ukuthi izobe ikheve phansi, bese uma ivuleke ngaphansi ikheveke phezulu, i-negative coefficient ku-x squared term yethu. Asiqale ke. Khumbule njalo ukuthi sifuna nje ukuqonda ukuthi i-axis of symmetry yini futhi nama-vertex yini. Sizoqala ke ngokuthi siphinde sibhale y equals negative x squared negative 2x squared plus 8x plus 8 ngenye indlela, so negative 2 bese sithi x squared minus 4x minus 4. Othi ngishiya isikhala sami minus 4. Ukuze phela le term ibe yi-perfect square, kumele la ngishiye khona isikhala kube ne-term yethu. I-term yethu kuzoba ubani? Kuzoba u-half we-coefficient yethu la ku-negative 4, u-half wa-negative 4, negative 2 squared, negative 2 squared u-positive 4, bese nanki ku-plus 4 wethu sesiwubhalile. Manje ke sekuyi-perfect square, kodwa phela ngoba into oyenza ngakwesokudla isandla uyenza nangakwesinxele isandla, sizothi minus 4 futhi ngala. Ngoba phela u-plus 4 minus 4 kufana nokuthi awufakanga nokufaka loyo 4, ngoba uphinde wawu-edda waphinde futhi wawususa. So plus 4 minus 4 na. Thina sifuna nje ukuthi sibe ne-perfect square ngithi. Yeah. Yabona ukuthi u-x squared minus 4x plus 4 sekuyi-perfect square. Le term yethu le ngiyikekele le term isi-perfect square. Ka x minus 2 squared. Sizofaka u-negative 2 wethu lana, bese ke sithi minus 4 minus 8 u-negative 8. Y equals negative 2x minus 2 squared minus 80. Bese sithi y equals negative 2x minus 2 squared, bese negative 2 times negative 8 positive 16 plus 16. Lana ke la njengoba sesibhale kanje, le term yethu le kumele ihlezi iyi-positive quantity, always positive. Yabona? Uma uyi-multiplier ngenumber e-negative, kushuthi izoba negative ngaso sonke isikhathi, futhi i-parabola yethu izobe ivuleke ngaphansi. Lo x minus 2 squared lo engikhuluma ngawo. U-x minus 2 wethu lo uma u-x minus 2 squared kumele ube small as possible ukuze i-parabola yethu ivuleke ngaphansi. Lokho kusitshela ukuthi kumele ube mncane ngempela u-x minus 2 squared wethu, so i-x factor yethu, i-x value yethu lapho, ukuze sithole i-parabola yethu evuleka ngaphansi. Ngoba yini? Ngoba
i-positive kuthiwani i-vertex yethu izobe khona i-vertex yethu izoba ila phezulu i-highest point. Uma sithi ke x minus 2 equals 0, so thola ukuthi x should equals negative positive 2 ngoba sesumuvele ngakuleli linye icele ebese y u16 lapho. Nanku ku negative positive 2 no positive 16. So umakile lo ke i-vertex yethu asiubhale noma i-axis of symmetry u16 no 2 lelo point lapha ya la ngibale khona ichashaza i-vertex yethu ebese lo mugqa ke lo owamachafachafa engudwebile lo owehlayo loyo ke i-axis of symmetry la i-parabola yethu izobe i-reflecte ke khona ngakwesokudla nako ngwesinxele isandla. Uyabona ukuthi mengiplot ama point ukuthi i-parabola yethu izobe izace kanjani, kodwa uyabona ukuthi kusayiyona namanje. Iyona ke le i-parabola esiphuma nayo. Yabona ukuthi ngempela i-parabola evuleke ngaphansi ngoba sine negative coefficient kwi-x squared term, angithi ngisho njalo ekuqaleni. Yeah. Ebese ke uma sifuna ukwenza kalula lento yethu yokuthola i-vertex sisebenzisa iformula ethi negative b over 2a. Negative b over 2a formula yethu yokuthola i-vertex yethu leyo. Uma sisebenzisa negative b over 2a ke sizothi x equals b la u8, so negative 8 over u2a ulo negative 2x la u2 njalo times a, u-a yilo negative 2, ngakho u8 over negative 4 ubani u-positive 2 loyo. Yabona ukuthi namanje saphuma i-x value yethu saphuma isaphume u-negative 2 namanje. Yiwo ke ukuthola i-parabola yethu.